Now uphumelele kuba uMiss Teen International uSithabileke Sikhakhane odabuka ke endaweni yaseShowe uthi ke uyojabula ke ukuthi ke iNingizimu Afrika igcine ifike ke esigabeni sokuthi ke indaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane sekuyinto ke eyumlando uthi ke uzosebenzisa ke isiqhoko sakhe ke ukuthi ke alwisane naso ke lesi sihlava esibhekene nalo ke izwe laseNingizimu Afrika kanti ke ukhona kuloko uhlelo lethu ukukhuluma kabanzi ngaso ke isixoxo sakhe kanjalo nakho ke ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ngikubingelele mbukeli lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk ngigqugquzele ke mbukeli bayingxenye yaloko lolu hlelo ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ku Facebook so KZN News Talk kanti na ku X siphinde futhi boyena uKZN News Talk uvula kombukeli lubalekile kakhulu kuluhlelo lethu Mrs Sikhakhane kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawo kuKZN News Talk siphumukele ehlelweni. Thank you. Kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawo mhlambe ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili ake siqale sathelele ithuba KZN News Talk sikhalalisele ukuphumeleleni kwakho. Ngiyabonga kakhulu. Mhlawumbe siqale nje sibheke ukuthi kusho ukuthini ukuphumelela kwakho isixoxo esikhulu kangaka. Well, kusho ukuthi as Miss Teen International 2025 Queen ngeke ngize ngihlale phansi ngizolisana ne-gender based violence ngenze isiqiniso sokuthi amantombazane amancane nankangami anakho ukuzethemba njengoba sazi ukuthi sibhekene ne-teenage pregnancy kanye ne-peer pressure. Yes. Do you think ukuthi the reason why as a country we have so much or inombolo enkulu yabantwana abakhulelwayo like you're talking about indaba ye-teenage pregnancy it's because of ukuthi kuhlukunyezwa sekuyingxenye yakho lokho? Yes. All right. Is this something ubukade uyikhulumela lapha ekwenza ukuthi waphuma phambili lapha ku Miss Teen International? Yes, part of it. Mhlamba sichazela ababukeli ukuthi ikona kuphi ubufike wakhuluma lapha okhola ukuthi ikona okwenza ukuthi mangabe sofika lapha ama judge athi no uMiss Sithabile Sikhakhane uyena umuntu okufanele ukuthi aphumelele noma athole lesi sixoxo. Well, ngiyabonga into engifike ngayikhuluma lapha ukuthi njengabantu besifazane simbokodo angeke similane nama obstacles angeke futhi sowagodlula ama obstacles asendleleni zethu okubaleka kakhulu ukuthi asiphuki futhi we are unbreakable uma si united so meaning if sihlukene as South African women nezingane angeke gender based violence iziphele kodwa uma sihlangene siza ngayiqeda gender based violence. Ezinye zezinto ezivele nje Mrs Sikhakhane mangabe kukhulunywa ngaso lesi sihlava esikhuluma ngaso ukungaqondi ngokuphelele kakhulukazi kubona abantwana ukuthi mangabe kukhulunywa ngaso kukhulunywa ngani uma ngabe ubabheka abantwana ama-teens kulizwe lethu do you think sesifikile esigabeni whereby they understand ukuthi when you are talking about GBV gender based violence sikhuluma ngani? Yes. I think sesifikile kuleso sigaba. All right. Mhlambi kona kuphi ozophuma ukukhulume kubona abantwana because I believe it your advocacy ukuthi ulwe nendaba yokuhlukunyezwa abantu besifazane ikona kuphi muphi umyalezo othi mawuphuma uyokhuluma nabantu abasha ukhulume kubona? Umyalezo engawudlulisela abantu kuyintsha yanamhlanje ukuthi kanjena sizethembe sivulele isifuba sikwazi ukukhuluma uma sibhekene nenkinga because ngeke uzumelane nento umuwedwa kodwa uma sibambene sonke singamelana naleyo nto futhi sizokusiza ngayo yonke indlela futhi ukuthi ube neconfidence ngoba sonke futhi si self image kaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuthi sibuyele back leyo kuhlukunyezwa kwabantwana sithembile because enye into evelayo njalo ukuthi abantwana abancane mabesuke bese kuhlukunyezweni njengoba sibona inombolo zokukhulelwa kwabonyuka kangaka abaqondi kwakhona ukuthi njengamanje uyahlukumezeka. Kukhathaza kangakanani lokho because if uzobheka isikhathi esiningi mangabe ukhuluma ungqongqoshe mayikhuluma waka education ekhuluma ngokuhlonza abantwana abancane into evelayo enye ukuthi obaba babantwana abantu abadala okusho ukuthi lo mntwana uhlukumezekile manje sezoba umama but kuyavela ukuthi abaqondi ngokuphelele ukuthi mangabe umuntu omdala eza kuyena uzohlukumeza ilungelo lakhe and uthatha iadvantage yokuthi yena mncane akaqondi ngokuphelele ukuthi kwalento ayifaka kuyona uyifaka kuphi. Kubaleka kangakanani ukuthi abantwana bafundiswe ngawo amalungelo baqonde ukuthi noma kufika umuntu omdala akwazi ukubona ukuthi lo muntu lo uzohliphiza ilungelo lami ezumntwana mina ngakakulungeli ukuba sebudlelaneni because kunama consequences afana nokuthi ayithole sekhulelwe engakaphothuli ngisho isikole. Kubaleke kakhulu ngenxa yokuthi amantombazane aneminyaka e14 kuyaphezulu agcina aseba nezingane engongalindelekile ngenxa yokuthi awazi ukuthi obaba babo laba ababiza ngobaba bayabahlukumeza. Kubaleke kakhulu ukuthi kanjena sifundise futhi sazise abantwana ukuthi kanjena
umuntu ekuhlukumeza wenza kanje futhi ukwazi ukuyivikela. Looking at the numbers of bona abantwana abakhulela ama-teens, uNgqongqoshe esengikhepha uveze inombolo ebeyishaqisa kakhulu. I think she mentioned the number kana 121. This was before June. Abantwana abancane bekade bekhulela ama-teens. Ngiyafuna ukuchecka la Sabile ukuthi ucabanga ukuthi kona kupho kunye okungenziwa ukuze ngampela singabe saba nalezi inombolo esiyibonayo elokhu enyuke njalo. Ngicabanga ukuthi kuyathusa kakhulu ukuthi even in 2025 uma ngabe sikhuluma siku-October njengamanje, but before June kunenombolo ebekade releasiwe zama-teen asevele seyi-12 noma sebevele sebe abantwana. Ikona kupho ucabanga ukuthi kungenziwa ukuze singabe saba nalezi inombolo eshaqisayo esiyibonayo? Well, okokuqala singakwenza ukuthi sivule indawo ephephile la ezamantombazane sivuleleke ukuthi sikhona ukukhuluma ngeenkinga zethu esibhekene nazo. Ngenxa yokuthi amantombazane abatshela abazali babo ngeenkinga ababhekene nazo, kodwa abazali bengabakholwa futhi bene sema police station and stuff. But ke uma sivula indawo like ephephile for each and everyone ukuthi akhulume, njengokuba kube khona ama social worker ukuthi ezizolalela inkinga zethu njengabantu besifazane, yilokho okungasiza ukuthi sigcine siqedile i-teenage pregnancy. And ezumithini ngizoqikelela ukuthi i-gender based violence kanye ne-teenage pregnancy iyadecrease ngayo yonke indlela. Okay, Sithabile ke esikhuluma naye okuyena ke uMiss Teen International okhona ke kuluhlelo lethu, kanti ke lesi sigaba sohamba sothengisa mangabe sibuya siyaqhubeka nalo ke uhlelo lethu i-Catering News Talk uyibukela. Asibingelele mbukeli sikomkeleke kusoke isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho i-Catering News Talk uyibukela. Igama lami nguSimangele, isibongo sami ngwakachirwa. Uhlelo loludlala njalo ngolesibili isikhathi sodwa o7:30 kwintandokazi kababona kude wakho i1 Catering TV, lapho sikulethela khona ke ihambeli nje ezahlukahlukene isuke ikhuluma ngezihloko ke ezikuthinta ngqo wena ke mbukeli we-Catering News Talk usekhaya. Kanti ke kuloko hleleni namhlanje sikhuthaza bona ke abantu abasha kakhulu nje babonakala ukuthi ke inombolo zabantwana abancane ziyanyuka kakhulu, ababonakala ke bephenduka omama besayilokho ke sikubiza phecelezi ngawo ke ama-teenagers. Kanti ke kuluhlelo lethu sinaye ke uMiss Sithabile Sikhakhane okuyena ke uMiss Teen International okhona ke kuluhlelo lethu nothi ke uzoma kakhulu ekuthenini ke alwisane nesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane phecelezi okuyona ke i-gender based violence, nokuyona ke into athi yona ke ayilwelayo njengoba ke egqoke sona ke isicoco asifakile ke kuloke uhlelo lethu la namhlanje. Ngiyafuna ukuthi sibheke la Miss Sikhakhane inyanga egqugquzela kakhulu amagugu namasiko kulizwe lethu laseNingizimu Afrika. Izinto ezigqama kakhulu kule nyanga umkhosi womhlanga. Abanye abantu bayabakuveza ukuthi uyabonakala ukuthi ngathi udlala iqhaza elikhulu ekuthenini walonda amantombazane. Ezusithabele ndoMiss Teen International, ubona lo mkhosi ubaluleke kangakanani ekuthenini amantombazane akwazi ukuyilonda angabathola abantwana andukuba azayongena emshadweni? Lo mkhosi womhlanga ubaleke kakhulu ngoba phambili sifike sifundiswe ngokuthi uma uyintombazane siphatha kanjani futhi usivikela kanjani. Nawe uyingxenye yomkhosi womhlanga. Kubaleke kangakanani lokho Thabile, because bakhona abantwana basayibukela kude lento mhlawumbe abanye abangaqondi ngendaba yamasiko ukuthi ngeke mina le ndaba yokuhamba ngamabele yokuhamba kanjalo ngigqoka kanjalo, but umntwana mhlawumbe nayo sendleleni owenza kahle, but lo mkhosi lo ubukela kude kunayo ubaleke kangakanani mhlawumbe kumntwana nje ubukela kude ubaleka kangakanani? Wakha ini kwintombazane isakhula iyithini? Wakha into enkulu kakhulu ngoba wakha umuntu esifazane ongaphakathi kwena. Ukufundisa ngokuthi uyigqaje futhi uzazi ukuthi ubani, uyithande ngendlela uyiyo, uyihloniphe futhi uyivikele ngaso sonke isikhathi. Ukhuluma ngendaba ye-confidence, indaba yokuyithemba. Into engicabanga ukuthi ezolizwe laseNingizimu Afrika sibhekene nayo eyenye eziyingwadla mhlawumbe singakhulumi ngazo kakhulu, but enye izinto evimba abantu ukuthi bakwazi ukuthi baphume bayohamba bayokwenza izinto ilento yokuyibukela phansi. It's something that you and I spoke about before coming on air, saying ukuthi into ebalekile kakhulu ukuthi umuntu afunde ukuyithemba from i-age encane, and you're saying ukuthi into ekwenza ukuthi uhlale la ehlaleni namhlanje ikhona ukuyithemba. Let's talk about the confidence, how important it is kumuntu nje kumantombazane ebukela ihlelo lethu.
Well, ukuzethemba kubaluleke kakhulu because yonke into oyenzayo requires ukuzethemba. Ngaphandle kokuzethemba you cannot do anything. Technically I mean as uMsithini nami ngangena stage ngokusaba and I overcome it by praying and nokuzethemba. So uma uNkulunkulu futhi une confidence eceleni kwakho ayikho into yomelana nawo. So kubaluleke kakhulu ukuthi uzethembe. Kubazali because usithabile kade ungitshela ukuthi umndeni wakho udlala indima enkulu kuwena ekukusekeni njengoba nje ukwazi ukuphumelela, and even speaking about ukuthi ukugibela nje stage esikhulu ubukelwa yibona abantu kunzima kakhulu, especially if ukuthi you don't have support. How important it is kumzali obukela uhlelo but umntwana wakho uyamtshela ekhaya ukuthi mama ngiyethanda lento enzo uMrs Sikhakhane nami ngiyafuna ukuyibona ngelinye ilanga ngigqoke ibhande kanje. Kubaluleke kangakanani ukuthi abazali babaseka abantwana kulelo phupho labo lokufuna ukuthi mhlambe naye abe unobuhle emkhakheni yahlukahlukene? Kubaluleke kakhulu ngoba abazali bamanje bakholelwa ukutheni ukumodela ukuchithwa kwemali. Kodwa ukumodela kwakha amantombazane futhi ayiqaje ngokuthi awubani angabi nendaba ukuthi avela kuphi. Ucabanga ukuthi adlala iqhaza elingaka ama-pageant? Yes. Awunabe kancane mhlambe lapho Mrs Thabile because iphuze libalekile kakhulu leluveza ukuthi asengobuka mina uphe iphema pageants manje ecishe mhlambe ancike nakuyo into yomhlanga ukuthi akha lento ukuthi ukwazi ukuyigqaja ngokuba wena uphinde futhi uyilonde because kumele ufike lapha ya uyisibonelo nakulizwe laseNingizimu Afrika. Well, ukumodela nomkhosi omhlanga kuhlukile. Into ehlukile nje ukuthi uwalka a stage in front of everyone. Kodwa kumele ube neconfidence ukuthi uzokwazi ukwenza lokho okwenzayo. Ukumodela kusifundisa ukuthi siziqaje ngokuthi sobani, singabi nendaba ukuthi siphumaphi, sibe nayo iconfidence, singabi nendaba ukuthi abantu bazothini ngathi uma senza lento noma uma singenzi lento. Ngoba vele abantu bayohlezi benento ezobazoyikhuluma kodwa thina kumele silalele okupositive. So ukumodela kuyasiza kakhulu. Amazwi abalekile kakhulu la wadlulisayo nje kubantu abasha, amazwi ahlakaniphile kakhulu. UMrs Sikhakhane la wakhuluma, ngiyafuna ukuthi sibheke mhlawumbe ukuthi wena njengoba ukhula ngiyabona ukuthi amabhanda akhona la angaphezulu ka14 okusho ukuthi kade uyiqalile le journey yokuthi ube kuwona umkhakha wongenelo nobuhle. Yini lento le kwenza ukuthi ufune ukuthi ube ingxenye yama pageants? Yini lento inspiration? Into engiinspirisha kakhulu uZozibini Thunzi because uZozibini Thunzi wakhuliswa ugogo wakhe ngenxa yokuthi abazali bakhe bashona. Yes. And mina uSithabile Sikhakhane, I was raised by single parents because my father died when I was 3 years old. So I believe ukuthi mina noZozibini have an identical relationship somehow somewhere and ngiyakholelwa ekutheni ukuthi ukumodela kuyasiza hayi mina kuphela kodwa namanye amantombazana angaphandle. Ngokumbukela ubukela uhlelo uzokhuluma mhlambe nama teenagers kakhulu abukela uhlelo lethu abantwana abangangawe Sithabile. Mhlambe omunye ngicabanga ukuthi uveze iphuze libalekile lamawuthi noma ngabe kuthiwa uphuma kiphi akumele uyibukele phansi but funa wazi ukuthi you can become noma ngabe yiphi into uNkulunkulu ayihlelile ngempilo yakho. Kumbukela ubukela uhlelo kumntwana mhlambe omunye osendaweni esemaphandleni noma ekhaya mhlambe baswele kakhulu uyambheka uSithabile uthi ayi mina ngiyithanda lento but ngicabanga ukuthi uSithabile mhlambe abantu abangcono mhlambe basuka emakhaya angcono njalo njalo. Ungathini kum-encourage loyo mntwana ohleli mhlambe ekhaya eludaka akukho hope akukho ithemba because of his surrounding yakhe noma indawo ahleli kuyona ukhuliswa ugogo nogogo udonsa kanzima akukho la thatha khona but uyayibona ngelinye ilanga egqoka isicoco uyayibona ngelinye ilanga efaka ibhandi but amathemba akhe ayehla ngenxa yesimo ayithole ngaphansi kwaso. Ungathini kulombukeli? Okokuqala ngingathi angabi nendaba ukuthi uvela kuphi. Ikhona le ngoma yesiZulu le ethi izindle zodaka. Yes. Ngiyabelievela kuyona ukuthi iya inspiration njengabantu besifazane. Futhi kumodela akuyi ngokuthi uphume ekhaya eliswele noma uphume ekhaya odla khona ngopondo all the stuff. Ukumodela nje is just that uyayikholelwa kwena, uyakholelwa ukuthi nawe ungaba uMiss South Africa one day. Ilokho kuphela kubalekile nokuthi uzazi ukuthi ubani, uphumaphi, ufuna ukuyaphi. I believe ukuthi usaqhubeka kule journey yakho mhlambe if you can talk to us about that ukuthi ikona kuphi okuzokwenzeka manje. Sike ukuthi usuqhubile ibhande lakho but kuzokwenzakala nikusuka manje ngiyazi ukuthi kunenye pageant uzophinda futhi noma oyingxenye yayo uma ukuthi usazophinda ube mhlambe already usesiyona ingxenye yayo. Well, I'm a pageant and I'm a pageant a local because I'm Miss South Africa technically. Okay. Yes. And I got an opportunity to go overseas and represent South Africa. Wow. Yes. And are you going to be going there for the first time? Have you been abroad? In days of
enzeka nje kuqala empilweni yami because angaze ngaya abroad and it's going to be excited. And uma ujabula kanjani ngaleli thuba osulitholile omncane kangaka? Ujabula kakhulu because ngaphandle kwakhe nomndeni wami yonke lento le ngaba yibe impumelelo. In terms of support kukhona indlela ababukela abangakulekelela ngayo mhlawumbe khona support oyidingayo uyadinga mhlawumbe ukuthi uvotele lapha nje ubuyo represent South Africa noma sekuphelile njengamanje you are just here nje just to share your journey with us. Ikhona indlela mhlawumbe ufuna ukulekelelwa ngayo? Yes, ikhona. Okay, talk to us about that. Okokuqala bengithanda ukuthi kanjena ningisize ngokuvota. Umuntu avote ngento asuka enhlizweni yakhe. Okay. Okwesibili ukuthi njengoba ngilana namhlanje ukuthi ngize ngizo encourage ngizogqugqumezela abantu besifazane kanye nezingane ezincane nezindala ngaphansi. Okay, asitshela ababukeli ukuthi bakuvotela kanjani Sithabile ngoba lesi sigaba sokugcina sendawo yohlelweni. Asibatshela ababukeli ukuthi mabekuvotela basebenzisa iphi inombolo uma ukuthi ayikhumbula. Uma ungasayikhumbuli sizoyibhala la ngaphambili kumabona kude. Well, inombolo esibenzisayo it's 072 715 8373. Okay, bayakuvotela lapho bazokwazi ukuvotela. So amavoti yawadinga njengoba uhamba uyaphesheya. Yes. Okay, mhlambe you can share details ukuthi uhamba nini so that they would know ukuthi by this time yawadinga amavoti ukuthi abantu babe sebewapushe ngempela. Next year May 4 ngizombuya nge-17 May. Okay, but njengamanje they can start voting. Yes. Okay, as many times as they can. Yes. Akalelekile. Yep. Umyalezo wakho wokugcina kubantwana abakubantu abasha ababukela uhlelo? Umyalezo wami wokugcina ukuthi niyithande, nihloniphe, nazi ukuthi nobani niphumaphi, futhi sonke si-image yaNkulunkulu ekugcineni and asiqhubeke sizethembe singavumeli abanye abantwana besicekelele phansi conference yethu. Mrs. Kakhane ngiyakholwa ukuthi ngoMay next year sobe hleli ndawonye lama ngabe usubuya phesheya usufakile futhi esinye isicoco and ababukeli bethu ngabakholwa ukuthi bazoyithatha bayisebenzile number 0727158373 sizophinde futhi ibhale bakuvotele la as many times as they can. Because igona kuzokwenza ukuthi ukwazi ukuphumelela. So la South Africa wona wedwa khona uzobe uhambe ube meeting abantu abaqhamuka kwamanye amazwe. Yes. So kubalekile kakhulu because you are now representing izwe laseNingizimu Afrika. Asikubongele sikhalalisele Sithabile sikufisele kuhle nokumhlophe. Ngiyabonga kakhulu. Asibonge kakhulu. Mbukele KZN News sokuzohamba sothengisa mangabe sibuya sobe singena kuso ke isigaba sokugcina selokho nje uhlelo lakho iKZN News Talk uyibukela. Asibingelele mbukeli kusona ke isigaba sesithathu saloko nje uhlelo lethu iKZN News Talk. Kanti ke kulesi sigaba sesinaye ke uMiss uThembeka Mtambo ovela kuyona ke indawo yaseManguzi nokungena ke ongenele uMiss uSupermodel noyingxenye yalabo ke sibabiza phecelezi ngawo ke ama finalist nokuzoba ke ngawo ke umhla ka6 December kuona ke lonyaka sikhuluma kabanzi ke ngawo ke nje ama pageants ikakhulu nje abaveza ukuthi nje njengabantu abasha adlala ke iqhaza elikhulu ekuthenini ke akheke ukusithemba usigqaja kona ke amantombazane asakhulayo uMiss Thembeka kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe iKZN News Talk simukele sithi. Yebo. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe asikhalalisele nje ukuthi uzohamba ufika kulesi sigaba sokuthi ke uyingxenye yama finalist. Kusho ukuthini lokho kwena? Kusho okukhulu kumina lokho kuyangitshengisa ukuthi njengoba ngikhula kunezinto engifundayo emphakathini nokumele ngizenze njengemodel kuyangitshengisa ukuthi kumele ngiziphathe kanjani. Kubaleka kangakanani ukuyiphatha mangabe usuke ungenela ama pageants? Kubaleka kangakanani ukuthi ube umntwana nje oqondile uma usuke uyingxenye yama pageants? Kubaleke kakhulu lokho ngoba kuyakunikeza isithombe esihle emphakathini nokuziphatha kwakho bakubone njengomuntu abangabukela kuyena njengemodel. Nokunto engicabanga ukuthi balekile kakhulu lo oyishoyo Miss Thembeka kulo nje uhlelo lethu ngiyafuna ukuthi singene ngqo kuyena uMiss Super model okuyena oyingxenyawo siyazi uzobonza ngomhla kaDecember 6. Sichazele ngawo lo Miss into ekwenza ukuthi ungenele lolu hlobo le pageant. So uMiss Supermodel uyi pageant ebaseThekwini njalo ngonyaka. So mina into engenza ukuthi ngingenele
Miss Supermodel ukuthi nami ngisafuna ugain more knowledge ngikwazi ukuthi mhlawumbe mangiwina ngiye ngiqhubekele phambili nakhona futhi mawina kule pageant yakhona ukuyaphesheya uyonyusa iskills sakho njengemodel. Nokunto engicabanga ukuthi balekile kakhulu. Ngiyafuna nje ukuthi sikhulume ngento obukade sikhuluma ngayo ngaphambi kokuthi ize Moyeni Thembeka. Ukhuluma ngokuthi part of the things that you want to do njengoba ungenelele pageant ukuthi wakhe indawo isikhungo back where you are coming from eMangozi la abantwana bazokwazi ukuthi baqeqeshe khona bafundiswe more about modeling. Why is it important for you? Kubaleka kangakanani lokho kuwena? Why futhi kubalekile? Kubalekile kakhulu ukuze sizokhona ukuthuthukisa umphakathi wangakithi nanokuthi kwamanye ama model bakhona abengenzi kahle esikoleni bagcina sebehlele phansi bengenzi lutho. So modeling ngabasiza ukuthi mhlawumbe bagaine izinto mhlawumbe ama skills, confidence and stuff khona bazokwazi ukuthi bayiphilise nabo. Do you feel ukuthi lezi ikhungo eindaweni ezisemakhaya ziyantula azikho azanele lezi ikhungo njengoba uthi uma ukuthi uyawina la uyafuna ukuthi usakhe lezi ikhungo kuyindawo ovela kuyona ubona ukuthi ziyashoda lezi ikhungo azikho kulezi indawo? Yes, ziyashoda kakhulu because ama pageant akhona sinama local pageants kuphela mawuwinile like sometimes ugcina kuleyo ndawo awusakwazi ukuqhubekela phambili but makungathiwa mhlawumbe siba nama pageants amaningi axhumana nendawo eningi ngasiza kakhulu ukuthi sikwazi ugaina nama skills. Uma sizobheka indaba ye teenage pregnancy ungqongqosho wezemfundo ke waveza inamba leshaqisa kakhulu kulonyaka before May ukuthi bangakanani abantwana abaphenduke omama beama teens. Uma ubheka ama pageants ubheka ukumodel ucabanga ukuthi kuneqhaza elingakanani okungadlala ekuthenini abantwana bakwazi ukuthi bayilondo uma babagqugquzeleke ekuthenini bayilonde bangayitholi sebeyomama before time bengakaphothuli ngisho isikole? Ama pageant ayasiza kakhulu ngoba okokuqala ezimodel akumele ujole, okwesibili awuphuzi ngoba lezo zinto futhi zimosha umzimba wakho ngeke usaba ne confidence njengakuqala. So mawungenela ama pageant kuyakusiza ukuthi ugweme zonke lezo zinto ezokuphuza and stuff. And I believe that's a reason why you are saying ukuthi esithembeka abalekile kakhulu nazo lezi ikhungo ngoba omunye uzofuna ukuthi angenele but ukuntuleka kwalezi ikhungo bese kwenza kube nzima for umntwana ukuthi akwazi ukungenela because akubona bonke abazoba nenhlanhla mhlawumbe ukuthi bathole support from home akwazi ukuthi mhlawumbe makhe amphushe noma ubaba noma uanti njalo njalo akwazi ukuthi afinyelele endaweni la azokwazi ukuthi angenele khona but nje mangathi uya encourage kubabukela uhlelo lethu kakhulukazi omama nabantwana mhlawumbe ukuthi indaba yesupport kubazali ibaleke kangakanani ingakanani indima edlalwa uma or your family ekuthenini bakulekelele noma baku-encourage bakusupport as well kule ndima lo uhamba kuyona kule journey kuyona? Engakusho kubazali ukuthi bazali ngicela nibasupporte abafisa ukungenela ama pageant because ngeke wazi umntana ukuthi yini abhekana nayo mhlawumbe esikoleni ngathola ukuthi umzali umgqugquzela kakhulu esikoleni kanti yena wenza kahle kwezinye izinto. So isupport kubazali ibalekile kakhulu njengomntwana angeke azokwazi ukuzenzela izinto ngaphandle komzali. So abazali ngicela ukuthi noma ngathiwa umntwana akenze kahle esikoleni kodwa mayikhona leyo talent ekhona ngicela ukuthi umlekelele umsupport ngayo yonke indlela ngoba kungenzeka kube yinto angaziphilisa ngayo ngakusasa. Amanje ahlakaniphile kakhulu la Thembeka wadlulisa kubona abazali bebukela lona uhlelo lethu. Ngafuna ukuthi singene ke no Miss Supermodel okuwona uzobe ngomhla ka6 sichazele ngawo ukuthi uzobe kwenzakalani Thembeka nanokuthi kubabukeli bethu iziphi indlela bakuseka ngazo because I believe ukuthi kukhona indlela bangakulekelela ngazo ukuze iMangozi nayo iyitholisa ikhuluma ngoThembeka all over not just nje iMangozi kuphela but yonke nje nenyakatho esifundazwe KwaZulu-Natal including iprovince yonke KwaZulu-Natal. Iyiphi indlela bakulekelela ngayo? Oh, so Miss Supermodel njengoba sengishilo ipageant like engakwisa na phesheya international. So kunezinto eziningi like njengama votes ucela abantu bakuvotele then ukhona futhi nokuadvertise nilo ne page la kwa Miss Supermodel. So indlela zokuvota ziningi usebenzisa link ungakwazi ukuthola leli page ku Facebook na ku Instagram. So mina indlela yokungivotela
ungafike usearch Miss Supermodel and then ucinga contestant number 10 ukuthembeka mntabo kuyimina loyo noma futhi ufike usearch u10 Nonzuzo and then you'll see ama link awu3 ngwapostile kwi profile yami and then uzowa click wonke lawo ku3 asebenza ngendlela ezingafani. Okay, ikhona imali ekhokhayo mangabe kusuke kuvota noma they are just voting for free noma kukhona ukucala bakhokhayo? Yes, kukhona okhokhwayo. Okuncane. Ngiyafuna nje ukuthi mhlawumbe umyalezo wakho ugcina kubona ababukeli bethu ababukela ihlelo just to put emphasis nje Thembeka ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi bakuvotele ubathembisane abantu ababukela ihlelo ababukeli uma bekuvotela. Ngiyazi ukuthi into eseqolweni kuwena okhuluma ngayo isikhungo ufuna ukusakha indawo naseManguzi. If you can just put emphasis on that. Sacela ukuthi ningivotela kakhulu ziningi nendlela eningavota ngazo and mangawina lana ngiyathembisa ukuthi mhlape ngamandla ami ngizozama ngawo ukuthi ngivule mhlape neacademy ukulekelela abantwana abafisa ukumodela khona nabo bazofika kuleli zinga engikulo. So njengoba sengishilo before ukuthi izindlela zokuvota ungena kwi link and then you vote. And uMrs bakhumbuza usuzobuka ngomhla ka6 sikhona isikhathi mhlambe sokuvala kokuvota noma they can just vote throughout until mhlambe nomhla ka6 December? Ukuvota kugcina ngomhla ka30 October. 30 October kusho ukuthi kumele baphuthume na kanjani bavote baqinisekise kune link abayitholayo uma ngabe bengena ku Thembeka Mntambo I believe on your social media pages which is on Facebook. I don't know whether you have Instagram noma TikTok. Okay, then ba search for Thembeka Mntambo u10 Nonzuzo. U10 Nonzuzo but it's fine sizoyibhala nala ku screen Thembeka la bazokwazi bathole khona ilink bakwazi ukuthi bangene bakuvotele and also ne page lika Miss Supermodel, right? Yes. Okay, all right. Asikufisela inhlanhla nje Thembeka kuwona ke lo mshikashika obhekene nawo Sithemba ukuthi after umhla ka6 yobe usuphinde usubuya usufakile indondo yakhe ekhanda sesizokhalalisela sesizobonga nakuba babukeli nje abezoqala bavote kakhulu bevotela wona Thembeka biqinisekisa ukuthi uyabuya nawo le ndondo. Yebo. Asibonge kakhulu. Mbukele ikhizelo news okusifinyelele kona ngamaphethelo aluhlelo bethi kuthulela lona usuku namhlanje Simangelo wakachirwa ngihamba nalo lonke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi ke hlangane ngokuzayo.